Hayi injalo ayijiki uma isinje. Makhosi. Ya, sesikhona makhosi. Emalwandle. Yabona ukuthi kusathuli masifika. Buka kusathuli kanjani. Hayi sobuya lapha. Ngiyezwa sazokhuluma nalabantu ba. Asijikise makhosi, angifuni bafunde into eziningi. Asize la. Kule lesson athe ngikunika yona manje. Yabona makhosi. Zongakhulumi kakhulu. Kodwa kunoma kuba nomuntu ozobuza ukuthi kwenzakalani la. Angithi bathi nje bafana nami nje Nkosi yami. Abasichazele. Uthini wena makhosi amakhulu? Hayi nkulu. Abazicabangele ngoba Abasichazele. Abasichazele bona. Abasichazele ukuthi yini lento engiyifake la. Ngoba ngifake lokho engikufake la kusho ukuthini? Ngoba phela khona okugoda okubili kahle kahle okushoda engazange ngikwenze la. Kusho ukuthini? Kusho ukuthini lokho? Hayi ake sijitshe le. Hayi khona ngila eDurban local la khona wonke umuntu. Ayikho imlingo la ekhona. Umlingo awukho. Kodwa ke ake sikhulumeke thina ke nabaphathi ke bomsebenzi basemanzini. Sesikhuluma nabaphathi bomsebenzi basemanzini ke buka ke manje. Buka amanzi ke. Buka amanzi ke makhosi. Athi ngithule mina khulume wena makhosi. Oh, yey, hayi kunjalo. Ba-ke faka umute lapha bangalokho balalela izinto esiyishoyo.